engavusi kodwa ngeke ngikwazi ukuyisebenzisa la ngifuna ukuyisebenzisa khona. Lelangazana kunabazali obona ngathi wena abekho right. Lalela kuqala abekho right ngokuba kwakhona befitha khona bathi khaka. Ngokubuka ngathi abekho right kunendawo la bengena khona bafithe ngokungekho right bakhona. Bamba nabazalwane. Uyazi leziyapini sithenga zonke ziyi-full shape. Afike lapho umuntu bekhona siphikizayo. Kodwa Jesu, hayi ukuthi siphikizelani kukhona igap engafithwa isitini esigcwele. Ethi isitini esitephukile. Kalela noma ngabe utephuke kanjalo ngatephukile. Ukhona kulesakhiwo la uzongena khona. Ukhona lesakhiwo la. Abona ngaphakathi abanele babafundela. Ukhona abaperfect nabangazufitha khona. Bese sifuna lezi zinto ekuthiwa itephukile azikho perfect. Bese siphela umsebenzi ngezinto ezingekho perfect. Izinto ezingekho perfect can complete your work and very well. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngicela uyibheke. Uthi doesn't ngathi ukuthi ngibuya kanjani. Uthi noma ngabe ngiyisithi ezivuzayo, khona la kuzofuneka ezivuzayo khona. Uzothiwa ngifuna necklace, yathola lace yana. Ezivuzayo because lezi ezingavuzi zizongihlupha. Kunento engizikwazi ukuyithola ngenxa yokungavuzi kwazo. Kufuneka ezivuzayo, kufuneka seyilimele. Kodwa ngosuJesu kukhona ezilinyazwayo namhlanje because uNkulunkulu usebuke la zofitha khona. Mhlawumbe ulinyazwe namhlanje nje kukhona abantu abazokwazi ukuzwa wena ngoba bayazwa limani. Aningizwa. Mhlawumbe namhlanje la uhamba khona la mengo wagcobayo khona usazowagcoba and omunye uzoyiphunga esahamba lawo memva adile your voice. Uthi lana my brother ngilimele lapha izolo. But ngifuna ukukutshela ukuthi kusahambeka. Ngifuna ukukutshela ukuthi uzophuma. Ngifuna ukukutshela ukuthi still you can make it. Ngizothi ukuthi ulimele namhlanje. Akusho kuphela kwendaba ngempilo yakho. Ukuthi ulimele namhlanje. Uthi mangabe uyibheka uyibona ushoda abantu bephelele. uNkulunkulu is preparing you for a particular time aseyibonile yena. When you find material, how to material? uNkulunkulu ay prepare every day for your future, for a particular need in future. Hallelujah. Oh, suwan madoda. Kukhona abakhethwa ngenxa yokuthi bahlephukile. Bayekwe abanye bangakhethwa ngenxa yokuthi ba right. Ba perfect. Uzoyikhuluma kahle imondle lengishoyo. Ukuthi khona isipinathi ayisiyekele nalisi. Esihlephukile ngoba siyafika. Ngizothi awuzukhethwa ngoba perfect. Uzokhethwa wena ngoba kukhona into perfect okumele iphume out of your imperfection. Kunento uNkulunkulu abulungisa yona uyilungisa. Lithi izwi likaNkulunkulu thina we are his workmanship, singumsebenzi wezandla. Sengiyavala manje. Mhlawumbe sebekuhleke kakhulu ngalokho ikhona. Ake ngikukhumbuze ungumsebenzi wezandla zakhe. Mhlawumbe bengakafiki 10 yakho yokufitha la khona kufuneka khona into enje. Kukhona into perfect okufanele iphume ngawe. Otherwise uma ukho wena bengeke siphelele sakhiwe. Otherwise uma ukho wena ngakhona abantu asebefile namhlanje. Ulimala izolo nje ngoba khona abantu ufuna baphume ngawe kusasa. Kukhona abantu okumele sithi sikhulumile thina sakhithiza amagwebu bangasizwa bese kuqhamuka wena uthi sisi ngidlule lapha la ulele khona bekulele mina into ekushayile bengishaya kodwa ngibuke njani namhlanje bengazi ukuthi njengoba ngishaya ukukhanda igolide bengazi ngoba ngishaya uNkulunkulu wami elevator ngiya kwenye level bengazi ukuthi njengoba bengihleka kangaka nje bangihlekela ukuthi ngibe kuleli zinga engikulo namhlanje.
Uthi makhelwane ungakukhathazi ukuthi udlula la udlula khona. uNkulunkulu khona into ayenzayo out of you. Ukhona into ayenzayo empilweni yakho. Uyazi lalela uyangikholwa noma ungikholwa, it doesn't matter. But what I'm communicating right now is the truth. Anginazi nedlula kodwa uNkulunkulu uthi angimtshele ukuthi la udlula khona something good is being made. Ingebe good iseyodwa inguwe, but kukhona la izokufita khona ifithe kuphindene. There is something beautiful that will come out because of you. What is Mark? Siyatandaza manje. Inkulito. uNkulunkulu ayenza empilweni yakho. Uthi makhelwane ungabalisi. You are just in the making. Okay. Uthi makhelwane ungabalisi. Sese kuyi-OV. Khona bazojabula. Mawusuphuma. Allow God just to bend. Ngoba khona uzofitwa ngenxa yakho. Hallelujah. Ngizosho lokho namhlanje. Abantu abakhuluma nomuntu lapha. Ona lento ethi Nkosi, I feel like toasted. I feel like burnt. I feel like being destroyed. Wonke umuntu ophethe ihama wathi uzophithiza lapha kimi. Something is being made out of you. Sengiyabhala. Uyabona ama-tiles ahleli kuwo. Awaphuke la ngapha eceleni kwakho ngapha Job. Ayalingana niwona namanye. Ngalesikhathi esikwa kwakungathiwa wawungazicabanga ukuthi ayamoswa. Sisikhathi khona kumele kusikwe khona zikufite. Asifithi ngoba sigcwele. Asifithi ngoba sisalele perfection. Kodwa uma uthi uyabheka lama-tiles asikiwe, awasikwanga ngoba enenkinga. Mbelelo ugcina manje. Awasikwanga ngoba enenkinga. Asikwe ngenxa ukuthi kumele asolve inkinga. Wena awushaywa ngoba unenkinga. Kunenkinga okumele isolvwe ngokushaya kwakho. Akashaywa uJesu ngoba enenkinga. Washaya uJesu wakhafulela uJesu wethu uJesu ngoba kunenkinga esolvwayo. Inkinga eyayisolvwa kwakuye salvation yakho. Ngizothi namhlanje it doesn't matter ukuthi kwenzakala empilweni yakho. You are his workmanship. Umsebenzi wezandla zakhe. Don't defend yourself. Sengiyabala. Musa ukuzidefenda. Yekela umenzi akwenze. Uyenziwa. Vuma ukwenziwa. Noma ungafila like usuphihliziwe wadatshulwa. Kwesinye isikhathi kungafika abantu abafika in the form of enemies empilweni yakho. Kanti isandla sikaNkulunkulu is making you. Kunabantu engekwazi ukukhuluma nabo mina. Kofuneka ngilande wena because ukhona into eyenziwa kuwe. Sewukwazi ukufitha la sengibona isikhala khona. Ngithi mangicabanga ngiyakhona bese ngicabanga wena. Ngithi ngiyafisa ukuya kodwa ngathi umuntu odingekayo uwe. Ngizothi namhlanje akekho ongcono kunomunye. Sonke siyadingana. Ungenzeka ngadi namhlanje kuleso sitsha.
kungenzeka ukuthi uyisithini esiphihlekile esingakasebenzi manje ingoba isikhathi saso asikafiki. It's just a matter of time. It's just a matter of time. Akekho ongeke amangale noma hleke uma itihlekisa. Kodwa umuntu ehlekisayo yenzeka kuwe, musukwatisa ukuthi bahleka wena. Ahleka into eyenzeka kuwe iyahlekisa, but it ayizikhiphi inhlekisa. Kukhona into uNkulunkulu ayenze empilweni yakho. Mina ngingaxoxela ngabantu abangakutshela ukuthi empilweni yami ngihambe ibanga lami ngihlekwe ngabantu, ngikhulunywe ngabantu. Kunabantu abahlukane nami, behlukana nami bethi ngi-useless. Kunabantu abangilahlile bangidakaza, ngayithola sengihamba ngedwa kanti angazi ukuthi uNkulunkulu befuna ukukhuluma nami ngingedwa. uNkulunkulu befuna ukungisebenzisa sengisebenziseka. Ngizothi namhlanje don't panic, konke is in order. Ngithi namhlanje ungesabi, konke kunjani? Konke ku-in order. Okwakho ungabuki isithini esihlephukile usilahlele ngaphandle. Treat-a isithini esihlephukile njengesithini esiphilayo. Treat-a leli thayi elisikiwe njengethayi elingasikwanga. Utreat-a lo bheseni onegazi nongcolisekile njengobheseni ophilayo. Awuyingcolisanga. Ibandla laseJerusalem la-divide abapostoli phakathi, lakwazi ukukhulekela lisave impilo yomunye umpostoli, labukela omunye umpostoli wahamba ne-message, and i-message ahamba nayo James azange bayithole. That is the truth. Azange bayithole kuPeter, hayi enayo. Ababezoyithola yayiloya owabulawa. They are not the same. They are all apostles, but babenikezwe i-information engafani eyayizokondla ibandla together. Balahlekelwa ngenxa yani yokuhamba bayespy, bayekwaPK, bawufunda ukuweya. Asiweyi lapha, siyakhuleka lapha, siyaseva ngomkhuleko lapha. Sithi bonke abantu babalekile in the eyes of the Lord. Asiyazi into ayideposithile uNkulunkulu kuloya naloya naloya, but into engiyaziyo uma sesekhona phakathi kwethu siyamdinga. Siphakame ngisimenge. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Siyabonga Baba. Sibonga ukuthi nasekuseni unguye uNkulunkulu okhulumayo. And Baba ukhuluma ungaqedi. Kuphela sona isikhathi ubusafuna ukukhuluma ufundisa. Baba nali bandla lapho ubulifundisa ngezwi lakho. Nkosi, siyabonga ukuthi umoya wakho uyelekelela kuloko kufundisa, ngoba khona sikushoyo bese wena moya uyaqhubeka uyakufundisa. Thina sesiqedile, nalapho sisho khona sabheda uyaqondisa thina singasekho. Moya oyingcwele qhubeka ufundise lona leli bandla uthi maliqhubeke likhulekelana, maliqhubeke lithwalana. Lona leli bandla aliqhubeke ngokungathathelani phansi, lithathela abanye phezulu, lithathela abanye phansi. Qhubeka Baba ulifundise leli bandla ukuthi we are all equally important.
We may not occupy the same positions, but that does not change who we are. Siyabonga mnini madla wonke. We give you all the praise. We give you all the honor. And we give you all the glory. In Jesus' mighty name. Amen and amen.